UMawande ngiyamthanda, ngimthandela Isizathu sakho imidlalo, sivelaphi? ngimthandela ikhaya. Njengoba nginekhaya, ngiyindoda yekhaya, ngifuna ukuthi uMawande ngimenze abe endaweni yasekhaya. Watsho uMawande sisaqala ukuthandana mangafuni ukuthi wena elakho alikhona. Enze izinto ezenziwa omahosha la ngaphandle, acama ukuthi uzenze. Ungazoliphinda igama likaMahosha. Ungazoliphinda igama likaMahosha. Oh, okay, ngiyamxolisela sisi, ngicela uhlale phansi. Ngiyamxolisela. Baba, uloke ubhizi ufaka uMahosha. Khona uMahosha wake wamthenga mhlambe? Wamthenga. Wambona Ngimthenga. kanjani ukuthi uMahosha uyalikhotha? Alibona Ubone kanjani? kanjani uMahosha ukuthi uyalikhotha? Yabo Bongani, mina mfethu. Nokungibukisa amavidiyo la, nokungibukisa amavidiyo. Ni-right, manibonise amavidiyo khona la, uzongena ezintweni. Ngifundani? Uvule, asikho semakhaya la. Uzoshiya nale nto oyiphathayo. Baba, yafuna mina ngikutshele something. Shuthi wena ufuna ungihlukanisa nekhaya. Vele ngizokuhlukanisa. Ungihlukanisa nekhaya lami. Ewe, ngizokuhlukanisa. Andithi ufuna sishade? Ufuna ukulandela abafazi ababini, ulandele umama wakho, uphinde ulandele nami. Ngizokuhlukanisa. Hayi, ngeke mama. Ngizokuhlukanisa. Ngeke Umama wakho angene umfazi kababa wakho, egcekeni. hayi Ekhaya ngeke wakho. uze ungene egcekeni. Umama wakho ngumfazi katata wakho, hayi Uma usakhothana owakho. namadoda Angeke ulandelwe amapipi ngabafazi egcekeni ababili ekhaya, wena. ngeke uze ungene. Ngizolikhotha futhi ngiyongena kini, ngiyolikhotela khona. Ah, ngeke Mawande. Vele, Ngeke. ofuna ungiyeka ndiyeke ngoku. Ekhaya Xa uyowa ufuna ungene ekhaya ukundiyeka, egcekeni. ndiyeke Ngithe ngoku. ngikhuluma nawe. Ubusathi Uba ndisezoya wawungangimamelanga ekuqaleni ngikweshela, ngaba idlozi lami zange lihambiselane. So wena nawe. wathi Kodwa wakwazi ukungimamela. Wena wathi xa uqhasa mna wathi ipipi lakini alikhothwa. Washo kanjani? Wathi ipipi lakini alikhothwa. So ima, okay bafo, so wena ubhalela ishow ngoba ufuna ukutshela uAwande, uMawande ukuthi akayeke ukukhotha itotolozi. Yilo. Kodwa yebo, ngikubhalele lokho ukuthi lokho angenza kona ngihambiselani nawe. Ngiyindoda yesintu. Ngisaloke ngimile kulelo gama. Ndisoliyeka likhothwe ngubani? Ndisoliyeka liyokhothwa ngubani? Kahle kahle Mawande, uzonginikeza indlela. Ngikwenza umfazi wami. Ungandenza umfazi wakho uba nawe uzoqhubeka. Kaloku i-relationship ayo yakho bhuti, eyethu sobabini. Asizumamela wena kuphela. Bafo, Futhi wena Mawande Yeyethu sobabini. Futhi Andithi kahle kahle wena siyabambisana ngelokho wena 50-50 awujoli baba, nami. siyabambisana. Cacile, wena awujoli nami. Andijoli ndedwa, ndijola nawe. Andijoli ndedwa, ndijola nawe. Mfethu, ngilalele. Mina mfethu ngikhona, ngiyaphila, uyezwa? Hayibo. Ngiyakhotha kodwa amadlozi asangibhekile. Hayibo. Ngiyazenza izinto kodwa amadlozi asekhaya awangilahlile. Hayi ngeke, famba ubheke. Unesibindi sokuzoqina phambi kwabantu. Bodwa mfowethu. Ngeke omkhulu. Yazi unesibindi sokuzoqina phambi kwabantu. Yabona, Omamkhulu uma bathi akunamkhulu uzovunyiswa next la. intombazane into Siyathandana, ongafanele akunamkhulu ye baba. Futhi wena ubheke Akunamkhulu la ogogo siyathandana. Mawande, Akunamkhulu. Mawande, Andizijole njengogogo wakho mna, andingogogo wakho mna. Bafo, Andinguye ugogo wakho, ugogo wakho uyalala nomkhulu wakho. Awusumkhulu wakho. Ah, mfethu, Hayibo. induku asiyisebenzisi lana.